ningadediseki kwasasa bayakwazi ukuvula i-account ungekho mabe ne-information yakho bayayivula i-account wena lokhu uthi uya-apply ithi you already applied bona ba-applyile badla imali qaphela into ekanjalo soqeda ubugebengu obenziwa uSASSA no-FNB bese kuba yilo wesithathu ke nodla imali zabantu abahlangene naye uSASSA usebenzisana namabhenki badle u350 wenu kunomuntu o-applya engawutholi u350 athola ukuthi nomuntu sem-applyele manje apply nga-applyeki athi uma ufonela kwaSASSA kuvela ukuthi kunomuntu ovule i-account ngawe kodwa wena ubungekho wasebenzisa i-ID yakho kanjani bafonela kwaSASSA bethi nje wena uyayithola imali uyingena kuphi e-FNB kodwa wena awuzange uvule i-FNB account lobo bugebengu benziwa yini uSASSA hlala no-FNB bese kuba yilo wesithathu sizoqeda lobo bugebengu lobo and ngizoqeda soqeda lobo bugebengu lobo awukwazi phela ukuye ebhenki wena ufuna uvule i-account nge-ID yomunye umuntu engekho yena ubani athi sayina ithupha amavule iphela ibhenki beluthatha ithupha futhi nesithombe kushuthwa bani 7 months sonke odliwe womuntu masisi siyachecka imali yangena akazawuvule no-FNB siyeqale nje ziyakhala kuthiwa nakwaSASSA applyile imali akade uyayithola imali kanjani simtholile nomuntu owamsayinisa so uzingadideki inkinga yakhe checka kahle inkinga yakho ubone ukuthi oyinkinga ikuphi yini bazidla imali zabantu kaSASSA behlangene no-FNB nama yamabhenki futhi enza ubugebengu lento iyafana ukuthi my friend aphathe ipasi lami akhipha isithombe sami afake sakhe ahambe uyovula i-account ebhenki bamvumele cause akekho my friend ojabulani sithole sidalo ubugebengu benziwa yini amabhenki lokho sidalo njoba ke nina ningasebenzi nje ningabatholi u350 beni kunabantu ababaholayo u350 beni injalo nje sizobuqeda lo masisimba lawo sobabopha